Ukuthi sengigqoke kahle, ngaclean, ngaze ngafaka neperfume edulayo, no, akumsondezi yena kimi, kodwa impilo yami iyamsondeza yona nakuthi clean phambi kwakhe. Yiye kwazi ukuthi nangiqala ngiphila impilo eclean, ibisiyangilahlekela lena wrong, sengizoyizuza ke yami. Kodwa nangizama ukusave impilo yami, abangani bami bayangazi ukuthi mina ngiyisikhokho, ngiphila kanjena. Nangayeka lempilo esiyiphila nabangani bami, wo, ukuthi sengayimpatha, sengayibhari, ngiqhubeke ngibe ngiqamba amanga, ngithi hayi, ngiyakholwa, kodwa ngibe ngiphile enye impilo, iyalahleka impilo yakho, ngeke uyifumane. Noma ungayijaha kanjani, upretende kanjani, bakhohlise kanjani abantu, ushumayele kanjani, kodwa na ungayenzi intando kaNkulunkulu, ngeke, izokulahlekela impilo, ngeke ukubone ukuphila ophakade. Noma nganifihlela kanjani iziphambeko zami, bazalwane, kodwa ngeke ngikwazi ukuyifihla phambi kaNkulunkulu. Ukuze ngikwazi ukusindisa ukuphila kwami, makungilahlekele ngenxa kaKristu.